Uyavuka uye emsebenzini uhole iphele. Uvuke uye emsebenzini uhole iphele. Ubani udecline bo? Ubani udecline? Ubani udecline? Sisi nginemali lekhadi le. Ngisho ke nginemali kuleli khadi sisi. Ubani lo udecline? Ubani udecline? Uphindela umnuka ngithi sisi nginemali. Impela imali bayikhuza ngami ngeke phela kuze kushaya lesi sikhathi namanje ngisabroke mina awu ngifuna wazi ukuthi wena wangikhuluma kabe emalini ngiyakwenyanya ngwenyanya ukuya nokubuya Mngani wami hayi kunomuntu ongikhulume kabe emalini hayi ungibeke kabe emalini Usho nje? hayi imali iphele ingakayiholi ngisho ukuyiholi ingakafi. Mina ngiyantshela bafana yabo le mali yamanje hayi. Noma ungayibeka le mali iyazidla yona. Iyazidla ukuthi iphelile awazi wenzeni. Hayi imali yamanje hayi ngeke bese umuntu uzohlupheka azafi phela. ayikho imali akukho imali ngibroke bank broke Ngiyathanda ngathi you don't understand my assignment. Ngiyaxolisa ukukhala phambi kwenu umphakathi lento ingihlukumezile emoyeni wami. Iyabulalisa imali, iyaphumelelisa futhi. Iyabulalisa imali, iyaphumelelisa. Angathi khetha mngani wami. Mangeke ngabamba imali ngesandla kuba nje khona ngathi ama voices athi asambe siyodla imali asambe siyodla imali futhi yazi noma sengidlile ngenzanga lutho kube yiwona futhi athi hayi uzoyihola futhi enye solunga awabamba imali mangeke ngabamba imali ngesandla kuba nje khona ngathi ama voices Ukhokha umnqondo wamangakelwa wena. Lalela wena uzongisanganela. Awusongicwadayisa ufuna unginyama slip vele usuthi hayi ke nasi. Njengoba ngisho uthando imali akubalance. Amagundwana landa imali. Ngakithi kunobaba wathela amagundwane day aletha 50,000. Usaje next time ukuthi nami agcina sengidlula imali. Ngithi ngilandela lamagundwane ukuthi ezoreplace le mali kade ngixhaphaza ukuthi bekhona. Angitshela amagundwane akhona uzowakhipha engene eShoprite ebuye ezongenelana nemali. Uthatha imali uyivalele endlini. Ngangifaka ibriefcase ngangilande ngapha komhlaba yalingana. Alilanda lapha 20,000 yabuya. Alithuma eShoprite ngoba wathi yena ungalithumi eTuck Shop esitolo esinemali encane. Ngamfonela indoda manje wathi imali linda liyabuya ukuthi lizobuya nayo yonke. Ungavala iminyango ungavala amawindow alala ngivulile endlini igenge lezi awungavuka ekseni hayi kundwane etolo indoda manje ade phela lana ngisegoli imoto ziyaphithizela ethi ishayiswe imoto vele ngaphelelwa amandla ukuthi into yami sishayiswe imoto kanjalo Ngicela ungiphe imali uholile hey uyabona ngivele ngizwe inhliziyo icwila kuoyela ongahluziwe mawuqhathanisa nedola laseMelika nkosami we ya
Mantombazane, nicela kanjani imali yokwenza inele kumfana owahlangana naye eposini naye ezoyiholela u350. Uthi mase kunika imali yeinwele yena asale namalini. Bani nani buye nibe nenye nje inhliziyo engayi understand. Nginani ngisazozala. Have mercy upon us.